Sanibonani bafethu ekseni kuyasa nje uLesihlanu umhla ka-20 namhlanje 29 ngithi umhla ka-29 yesu Lesihlanu Friday okungasebenzi kuba njalo ke ugcina ungazazi omahlalela sithemba ukuthi emakhaya niyaphila bafethu. Ngiphuma nje ngikhishwa udaba lo dadewethu laba sasilenza labangale amachobeni. Bengikhulumile nabo ngoDisemba bekhala ukuthi abanakho ukudla bawathola ngama voucher ka social development njengoba babethengisa ukuthi bazo supply okusho ukuthi ke ngazi ne department ibinenkinga zokungabi nayo imali so bangakwazi ukuthi ba provide. So ngazama ke nami ukwenza ama calls ambalwa. I spoke to esinye isikhulu nesaka masipala sethi ke sasikhona lapha namhla siyoba visit. Ngithi ngizama ubacela mhlawumbe i-voucher leyo kade ngibona umasipala wethi ukhipha ama voucher lawa ezalukwazi uKhisimuzi. Wathi ukuthi hayi akasanawo nawo sebekhishela ama voucher vela bemancane. Wathi awu30 yes abasephelile wanikhiphe nje yonke ewadini. Ngase ngithinda no before ngithinte bona ngikhuluma no social development umama lo phethe la endaweni yangale eNanda. Ngibike wesiyachaza ukuthi no umuntu asikhohliwe ibona siyabazi baselistini yethu but okwamanje kubuka ngathi department ibingahlelile ayinazi imali kahle kodwa ke baselistini if kukhona okuvelayo bazothintwa bafakwe elistini abanikezwe. So okwamanje akho lutho. That's when ke ngathi sadala khona ukuthi ngidecide ukuthi angeke ngenza ama calls and try ukuthi ngithole kwezinye indawo. Ngakhuluma ke nomama lo olapha kamasipala wathi no naye akasana lutho. Ngase ngiqonda ukhansela wabo osewadini yabo ngamfonela ukhansela ngakhuluma naye ukhansela nazi izingane zinenkinga ukudla zinakho. Ukhansela nawe siyakhala ukuthi benginama voucher lawa ka ezalukwazi but ngizozama ukuthi ngibanikeze yodwa. So I thought it was covered. So uma ethi uzobanikeza i-voucher yodwa ngoDisemba bengithemba lokho umuntu uzokwenza ngezivumelane naye esithembisile ukhansela. So nami ke therefore I rest assured ukuthi hayi ukudla bakuthwele for uDisemba. Only to find out izolo sidesimanga ngikhuluma nabo ukuthi ukudla bakakutholi bashaya uKhisimuzi benganakho ukudla. So bethole ikholi ku social worker athi nayo kulungile. Abacala ngibaphelezele ngizoze eNanda ngize bathatha ngibaphelezele yabo. Ukuze siye nabo lapho yabo. Njengamanje ngisendleleni nje ngiyothatha yena usisi sihambe siye eNanda ema office ama social worker siyozwa ukuthi kuphi ke mhlawumbe ababizelwe khona. If there's no food therefore I have to see amanye amaminzi engakwazi ukuthi ngenze ngawo. Nangu nje usisilondo uyangena manje. Sekhuluphele nambonganani? Mboke namo sekhuluphele nganani? Njani? Siyaphila njani? Aphila. Jalo ngikubona uhleka. Ngiyajabula. Alright? Right, sathe ngibanje umkhuhlane. Umkhuhlane? Kanjani osisi abancane? Sanibona bafethu sesambe sabuya. Angazi kuthiwa sihamba impilo kamabuyazi noma sihambani. Enqineme kade iphumile iyozingela. Angazi zothini ngoba half of it we've got it but half of it we didn't get it. So ngizothi nje sihamba impilo kamabuyazi sesibuya khona ka ematendeni. Ngihamba noSisilondi niyamazi udadewethu ngiyamkhumbula basemachobeni intandane lezi ezinganama ID. So bebenganakho ukudla so sasibuya khona ke lapha social development. Iphi voucher? Nansi voucher uyitholile voucher yokudla. But it seems there's a little bit of a problem ekhona lapha naka boxer
njengamanje bangazi bathi abakwazi bathenge akuyena yedwa baningi abantu abaka development abakhona lapha nakaBoxer ekade sina ukubanjwa iqueue nabo lapha abangakwazi ukuthenga uBoxer uvuma ukuthi bathenge but shothi khona ke department esasorta out nabo thi abazokwazi next week ke shothi ke uyagoduka ukusisi ukudla engenakho ngizothela ebhandeni yazama ibhandi Dole momdala yawazi ukuthi ba ingane ngazibamba ibhandi sibhele sime sinyanga leso bafethu uma bengaba khona mhlawumbe abangavela just ukubamba nje lezi insukwana lezi singakumukela noma ngabe yini engavela nganza kwethu sesilondi awuyikhulumele nabo abantu bacela bakunikele ngezingwa nange-right singajabula nje noma ngayini ukwazi ukuthi sibekezele lesikhashana I think ukuze ku-approve lento abafuna ukuyi-approve ngawo ama-voucher nje noma ngayini singakwazi ukuthi sibambe nje bazokuthola lapha abafuna ukunikeza njengamanje ukudla amakhona abavela bazokuthola lapha abafisayo inamba yami ithi 076 yes 070 yes 30 yes 66 Seliphinde futhi 076 070 yes 30 Yeah. 66 Okay. yabonke okay no siyabonga ngenza ukuthi bakhona nje abangakwazi ukuphakamisa isandla mhlawumbe banikele mhlawumbe ngaleso sinkwa mhlawumbe leyo mpuphu bazokwazi ukuthi baqhube izinsuku while kusanegotiatewa ke uDSD nabo kabakaBoxer while because njengamanje siswa sikweletwa ngenza kwethu izingane zilambile ekhaya yes mhlawumbe ngakwazi ukubekezela yena ngeke izingane zingaphuma njalo ziyodla kamakhelwane ziyacela udla kamakhelwane uyawazi abantu bagcina sebekhuluma siyacela kulabo abangakwazi ukuthi babe nesihe ukuthi bafuna ukulula isandla useyishila inamba yakho sisi kuloko ka home affairs nakhona siyadila nawo ngeke ngachaza le video yokuqala ababekele how far bengile before December umphathi wakhona uMagagula usekuyena kosephethe udaba la manje cause ngafike ngaze ngashutha ngaginqa ngilinde i-call yabo okay as much as uhamba Home Affairs bafethu kuyaqhubeka i-ID uzoyithola usisi isiqalo sakhona ukuthi ifuneka athola i-birth certificate yena usisilundi kuqala i-birth certificate iyona ke ezomnika gradual ukuthi akwazi ukuyongena ukuthi enzele i-ID uma sene-ID yena uyena ozoba umama phezulu zonke lezi zingane zawodadewabo nezakhe azobe sekwazi nange-ID yakho ukuthi ayishayele ama-birth certificate zikwazi nazo ukuthi zi-accesseke ama-service delivery in terms of social development afuna bakuthola ama-grant zonke izinto uyena ozoba yikhanda okhiye njengamanje kusadilwa naye-ke ka-Home Affairs so simlapho nje uMr Magagula owumphathi wa-social development eDurban Station uyena ohandlisha imetha yakhe and uyiphethe nje impela ngesandla ezibuchule ukuthi uyayiphuthuma imetha yakhe the moment nje kubuya i-birth certificate yakhe usesilondi uyayishaya i-ID yilokho njenganza kwethu okunyeka kwendlu sisastuck indaba yendlu kunjalo imetha yendlu bafethu kusamile bashawa ukuthi lapha nabakhona umnini wendawo lapha uthi indawo zoyisebenzisa therefore abakwazi ukuthi bakhelwe indlu so ke kufuneka sihambeke njengamanje siyokhothama enkosini yamaqadi la esizweni sayo emaqadini siyokhonza kuyona ukuthi mhlawumbe ngeke nizwe nazi idalane zayo ukuthi ikwazi mhlawumbe ukuthi banike leyo ndawo engakwazi banike yona therefore kumasipala ke nalabo bethembu bazobakhela sebengakwazi ukubakhela bona babantu ukuthi nekuphela mabangathola nansi indawo bazobakhela indlu yabo yilokho nje kuphela ukuthi ababambile in terms entweni ethinta indlu nekhaya lapho but kokunye nakhona siyancenga nje yabo siyabonga sisi asithemba ukuthi nongalahla inyaka nomusha uyazi ke mawudinga thina athweleni call back nje sixhuma sihlale kwena uyazi nje uthende call back cha yena uyazi ungana kwi personal number yami uyazi yabo angifoni mangi call back uyafona ngibhazi phela kodwa leyathuleleni hayi kathuleleni hayi siyona le eyami le abenza niphathi yakathuleleni lapha nansi le yami ngithi yabo akoni wonke lo yini kwabantu abaspecial ngaleso sikhathi engifike ngidila nabo so ke naye uma engidinga nje khona lapha egaqile khona uyathi nje call back ngixhume ngihlala njengoba nje enzize nayizolo namanje sinaye no sisilondi asambe ke sokubeka ekhaya ma siyabonga sisi
Phathe kahle ivoucher, phathe kahle ivoucher inganethwa. Balibona izulu nje bafazi beduba inyama liqondakala liyakhemezela. Singamoshola ivoucher. Hayi ngeke. Kulungile siyabonga ma. Siyabonga. Bye bye nike emakhaya. Seniyongena kahle inyaka enomusha nani. Bye bye.